Sanibonani. Ngalesikhathi uhlezi ekhaya kini noma kwakho, kungena uWhatsApp message, uqale kungena i-SMS esho ukuthi imali singenile ebhange, bese kungena i-WhatsApp message enesithombe ne-address noma nekheli lalowo muntu loyo okuthiwa hamba uyombulala. Ngicela ngaphambi kokuthi ukwenze lokho bese ucabangela umkakhe noma umyeni wakhe, uzenzele nje isithombe, ungakamdubuli lo muntu, ungakamnqumi lo muntu, ungakathwali ngaye lo muntu, ungakamcuyi lo muntu, ungakamthumeli ngemfene yakho lo muntu, ungakamthumeli ngomkhovu wakho lo muntu, ungakamthumeli ngomantindane wakho lo muntu, ungakamthumeli ngesikhova sakho lo muntu, ungakamthumeli ngotikolosho wakho lo muntu. Awuyinike nje isithombe, ubone umkakhe esekhala, ubone indoda yakhe isikhala, ubone uma wakhe esekhala, ubone ubaba wakhe esekhala, ubone iy'ngane zakubo sezikhala, ubone umndeni wakhe usukhala, ubone omakhelwane sebekhala sebezoduduza, ubone abakade besebenza naye sebekhala, ubone akade ephila nabo emphakathini sebekhala, ubone iy'hlobo ngezindawo ziboleka imali ngoba engenayo imali yokuyofinyelela emngcwabeni, engenayo imali yokucontributa noma yokukorokisha noma yokuphekisa lapho wena usuwenze khona lo monakalo. Awuvule nje i-TV yakho emqondweni wakho, ubone sekulindelwe, ubone sekukhulunywa ngaye, ubone sekukhalwa esikoleni lapho akade efundisa khona, e-university lapho akade ewuchwepheshe khona, e-lecturer khona, efundisa khona, umbone eParliament lapho akade eyiminister khona, umbone eParliament lapho kade ewumengameli khona, umbone emphakathini lapho akade eyikhansela khona, umbone enkonzweni yakhe lapho akade ewumfundisi khona, ewumholi khona, ephethe khona. Uyithathe yonke leyo nto leyo uyenze isithombe esiyi-TV phambi kwamehlo akho. Umbone amahash, iy'moto lezi zomngcwabo sezikhona sezifikile, ibhokisi lakhe selimile selibekiwe la ibhokisi lakhe, noma ngabe kusesontweni noma ngabe kusehholweni noma ngabe kusemzini wakhe noma ngabe kukubo. Uyibheke yonke leyo nto leyo, ubheke nje yonke inhlobo yabantu abahlukumezekayo ngenxa yemisebenzi yakho, bese uzibuza umbuzo owodwa noma emibili. Owokuqala uthi, ngizuzani ngaloku engithatha isinqumo sokuyokwenza na? Umbuzo wesibili uthi, ingabe kungifanele ngempela ukuzinikeza igama elisha lokuba umbulali abazali bami abangiletha emhlabeni abangazange bangethe lona? Uma usizibuze le mibuzo emibili wayiphendula, wena-ke oyobe usuthatha isinqumo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.